bafethu siyabingelela igama lami uSiphiwe Ntombela. Bayazi abantu abaningi ukuthi ke la ekhaya sishutha nodokotela oyedwa Dr. Mhlongo waphansi Mgababa ngoba asifisi le nto yokuxuba futhi ke ukubaleka kakhulu udokotela ukuthi bajwayele ukubona abantu ukuthi sijwayele ukushuthela nje ekhaya lapho ohlala khona lapho osebenzela khona abantu yabo kodwa nje ake sibingelele udokotela njani siyabingelela amahloboni njani siyaphila qhawele sizwe siyabonela Thongweni naNkulunkulu umuntu ufuna ukuthi nje camakhe emakhosini kuba bonke abakhulele sizwe ngithi bayede ngithi thokozani ngithi camakhe nibona bonke abantu emhlabeni qhawele sizwe mahlobo nami ngifike ngabona qhawe lento ojwayele ukuyitshela abantu ukuthi abantu uyabashintshela impilo zabo ngewashi nje kuphela lifaka izinto zakhona iwashi umuntu ahambe sengathi nje uyihambele kanti iwashi alisebenzi nayo insizwa la eceleni kade uzoyenzela wona umsebenzi lo uqhawela kithi awuphinde mhlawumbe ubachazele nje abantu ukuthi sikhuluma ngani yini lesikhuluma ngayo abantu basiza ngani abantu kusawuyena lo dokotela lo wabantu udokotela Mhlongo bathi babakazi into ziyenzeka mahlobo namhlanje ube nenhlanhla ekuthenini sikwazi ukuthi abantu singagcini sibufika sesisebenzile esigodlweni kodwa ube nenhlanhla ukuthi ufike kukhona umuntu esamsebenza mahlobo njengamanje mahlobo sizolakelela umuntu mahlobo oneyinkinga unenkampani kodwa isasebenza imoto zistakile yonke into istakile mahlobo sizovuselela leyo nto ke mahlobo ukuthi impilo yakhe iqale phansi ibe sesimweni angikusho lokhu mahlobo nali wash leli wash leli abanye bazothi wash into yesikhathi mahlobo kodwa thina la kaMhlongo siyalijika iwash ingabi into yesikhathi ube into ezoshintsha isikhathi noma into ezoshintsha impilo yakho ukuthi uphile impilo yalesikhathi ungayiphili impilo yesikhathi esidlulile ngamanye amazwi siqosha inhlupheko thina ngewash ukuthi umuntu izinto zakhe eyingalungi mahlobo iqale phansi zilunge mahlobo yiloko esikwenzayo iwash mkhulu lisithwalo yini lisiphakamiso mahlobo kuhlukene phela mahlobo isithwalo nesiphakamiso isithwalo sihamba negazi kodwa isiphakamisa sihambi negazi 2 asiphakamisi ngeinyoka thina mahlobo asiphakamisi ngemkhova asiphakamisi ngotikolosho asiphakamisi ngomantintana siphakamisa ngomuntu wakhe inongasekho is either ugogo noma umalume noma uanti hayi nayo futhi ukuthi uhambe umgumbe ethuneni kuphela sifuna igama lakhe nesibongo mase simphakamisa thina ngendlela yethu mahlobo simiselela izinto zakho obona kukhona umuntu ohamba ngama4 ama legend 50 kodwa umuntu uyambheka ukuthi usebenza apha akasebenzi sisuke simphakamisileke lo muntu mahlobo thina ngedlozi nje phaqa mahlobo iprocess yakhona iyenza ihamba kanjani mkhulu ngoba khona abantu abasabayo mkhulu yabo esamuntu ethi mhlawumbe kuyagcatshwa mhlawumbe kwenziwa ini ngoba sesisemfuleni nje endaweni esemfuleni kanje kwenziwani kuhanjwa kanjani mawuhamba umgudu wewashi uhambo lakhona lokuthi mawufuna lo msebenzi uyafona mase uyabhuka izinsuku zokusebenza sisebenza mhla ka15 25 30 31 mawufika mhla ka3 asikwazi ukusebenza silinda lama dates okuwona okuphakamisa mase siyakutshela mase ukuthi sifuna into u1 no2 no3 ozosiphathela yona akulalwa kaMhlongo kuba ukuthi uhlala isonto lonke awuzili ukuzothwala uzophakamisa ufika mhla ka14 mawukuthi siphakamisa mhla ka15 mawuwakuthi mawukuthi usiphakamisa 25 ufika ngaloyo date mahlobo siyakhulula nje thina sikhulula ufike ekseni ntambama siyakhulula uyagonduka mahlobo ngamanye amazwi akusikona ukuthwala khoma gusha ahlatshwayo akhoza inkomo ehlatshwayo noma sawuthathile kumsebenzi mahlobo ayikho into ethi wena uzothobela idlozi kancane ngonyaka uyahlaba kancane ngonyaka wenza into cha mahlobo alihlatshelwa iwash ngoba phela into abantu abadala uhlaba ngoba uthanda kungekho kodwa into ekuphoqayo mahlobo iyona process yakhona kodwa nje umuntu osifazane umuntu omncane umuntu omdala umuntu onjani umuntu omhlophe umuntu omlungu umuntu oyindiya umukelekile kulomsebenzi mahlobo ukuthi isikhathi sesiphelile ukuthi kube khona umuntu ozobe ikhotha ngqoko labanye abantu wonke umuntu akayimele mahlobo wonke umuntu akayizamela impilo manje mahlobo iwash lisebenza kanjani ngoba siyisibone bayebesha ukuthi igroup mhlambe isebenza mhlambe umuntu nebusiness iwash sikhuluma ngani ukuthi mhlambe iwash ngavele nje ngibe newash sengihlale phansi itha imali mhlambe izongena imali noma ngihlalele nje sifuna iliphe intathu zasamahlobo zama ATM ahlukahlukene either standard noma intoni kodwa iliphe intathu engasizona zakhe okokuqala lokho okwesibili lisiza entweni onayo yonke oyibamba ngesandla sakho ngamanye amazwi intelekelele empilweni yakho beka khona into yenzayo nje yenzeke mahlobo nje bakukhona nabantu bazi ukuthi mebaqala i-tuck mesana iqhuma i-tuck iqale phansi iphile mebathi baqala isonto iqale phansi isonto mesana igcwale kakhulu yonke into umuntu ayibamba ngesandla suke simiselela lonto ukuthi yonke into umuntu ayibamba ngesandla akayibambe mase iyaqhuma mahlobo hayi kodwa beqhawela kithi okusho ukuthi uyabatshela abantu abanamabhizinisi ukuthi abeze bezothatha iwash iqiniso mahlobo siyabatshela kodwa labanamabhizinisi sebenakele mahlobo
ngenxa ukuthi bathanda ukuthwala mase kufika ingane zasemakubo thina sizoqasha lonto ukuthi noma unamabhizinisi phila impilo efana nabanye abantu kungabi khona umuntu ofayo namanje ngisawukhipha lo mqondo okubona ngoba abanye sebelimele emahlobo bazothi mophakamisile noma mokhonto yenzile funa njalo ngenyanga uhlabe njalo ngenyanga abanye abasali nokuthi bazobheka kuphi kodwa ngimemezela kwemhlabeni wonke jikelele ukuthi usengakwazi ukushintsha lesi sithwalo naso thina amahlobo nje wasila siyakwazi nokuzosigeza isithwalo umuntu ekade esithwalile ngoba phela abantu sebehambile emahlobo bathatha izinto emzimbeni ezolimaza impilo zabo le ndoda akusikona njalo besiphakamisa umuntu simletha la into emfuleni mahlobo le ndoda silethe ukuthi kukhona izinto eyayithatha amahlobo ezinye inkulu ezilimaza impilo zoshintsha ke manje sibuyisela iwashi siphakamiso lesedlo sikhiphe lesiphakamiso segazi umuntu ekade esithathile mahlobo Khawela kithi yes mahlobo khuluma indaba enkulu kakhulu kunezipesheli abantu lapho basiza khona njengoba kuzo December yes mahlobo ithini into yakhona Khawela mahlobo bayazi abantu ukuthi kaMhlongo masikhuluma ngesiphakamiso kuqala ku 30,000 rand bayazi ukuthi akuxoxiswana lapho akuzwana kodwa kukhona abantu mahlobo engibazwelayo abangathatha intweni abazama lemisebenzi emincane abasebenza imisebenzi emincane mahlobo ukuthi ngomhla ka13 and 14 and 15 ku December ngibazwele labo bantu lo msebenzi wa 30,000 ngiwenze ngo 15,000 kuphela mahlobo umsebenzi wa 30,000 ngiwenze ngo 15,000 kuphela especially lo sesizoba lezi nsuku ezintathu umhla ka13 December 14 December 15 December siyaphela mahlobo kakufikwa njengomzalwane ngene esontweni wonke umuntu ufuna bhuke mahlobo kulezi inamba ezila escreenini njengamanje khona ezokwazi ukuthi abe ingcenye yalesa special ngifuna abantu abawu10 hayi abantu abangaphezulu kwa10 ngenxa lo msebenzi wethu uyasebenzisa mahlobo mozophakamisa ufuna ube nesikhathi ufuna ube nexesha ube nesineke ekuthenini umuntu lento azoyifuna akayihambe ngempela ayitholile mahlobo mhla ka13 and 14 and 15 December kuzoba kune special u15,000 kuphela kuzoba nensebenzo enye yesibili mahlobo uyulaba abangathathi intweni ya 7,000 rand kuphela mahlobo akulona iwashi kuzobe kuyinhlanga mahlobo okuza umuntu othi mina ngicela inhlanga zenhlanhla usibani bani mayefika izinto ziyalunga usibani bani mayefesa imisebenzi uyithola njalo usuke kukhona inhlanga ezisemzimbeni mahlobo eyilekelela umuntu ukuthi yonke into ayizamayo nayo futhi aphinde alekeleleke kona shothi nomsebenzi wa 7,000 ngo December sizoba nomsebenzi wa 15,000 mahlobo ozolekelela impilo zabantu ngiyafunga noma ungahlupheka ngo December nango January kodwa ngo February izobe seyiphumile mhlawumbe into zakho mahlobo uthi 2026 abantu umuntu akaqala impilo yethu abantu abaqale ngegear right mahlobo hayi ngegear lokuhlupheka ngoba kumanje khona umuntu obesha ukuthi unyaka wakhe lo kodwa njengamanje usuphelile ayikho into akaphethe lutho mahlobo kodwa uphiza uthunywa ama-ayisi bakuhlangana ezinye insizwa zidla kahle uthunywa ama-ayisi ngifuna ukuthatha lo muntu kamahlobo othunywa ama-ayisi aphendule kuba uyena naye ozothumela mahlobo awusuka hayi khawelami ushintsha ngiphendula amatafula mahlobo khawelami izinto zakho ayixaki yini mhlawumbe ukuthi mhlawumbe emndenini mhlawumbe sengabe umuntu mhlawumbe obonakala ukuthi hayi mina sengumuntu onasamtingi bese kuvaleleka abanye abantu ngoba ngiyengibezwe besho ukuthi lezi zinto umuntu umethathile kuvaleleka abanye abantu uphakame wena wedwa mahlobo masikhuluma ngedlozi noma sikhuluma ngezidalwa noma sikhuluma ngezinyanya sikhuluma ngamabhillion abantu mahlobo so ke akukwazi ukuthi ngogogo yedwa noma ngomfweni sengingalimala bonke abantu emndenini ngoba nombani unedlozi lakhe mahlobo nombani bomani unesithunywa sakhe okuza umuntu ethi ngisinde engozini yemoto khona ugogo ongivikelile akusikona lo gogo uvikela bonke abantu mhlambe ume kulowo muntu ngiqonda ukuthi lokho kwethu akubahlukumeza abanye abantu bayaqhubeka abantu bazame baphumelele ngendlela baphumelela ngayo kuphela kwakho kuxhuma kakhulu phela njengomuntu okuyena omgogodlo walomsebenzi owenzile mahlobo kodwa nje akekho umuntu olimalayo akufuni umuntu mahlobo izingane ziyaqhubeka iphile ihlakaniphe futhi hayi lento uthi mewaphakamisa noma wathwala sekuyoba khona umuntu ophitha naye ekhaya sekuyoba mahlobo akwenzeki lokho lakwamhlongo mahlobo kuyaqhubeka nje kuphila impilo ejwayelekile mahlobo khawela kithi utholakala kuphi zonke indawo nezinamba mhlawumbe nama page otholakala kona okay ngine Dr Mhlongo TV mahlobo la ngikhuluma khona ngisuke senginabileke mahlobo iDr Mhlongo TV ngisuke senginabile lapho ngikhuluma izindaba ke ezijulile sengihleli phansi mahlobo sesinesikhathi kahle okokuqala lokho ngizotholakala ikuzona lezi inamba lezi ezihambayo lescreenini ngathi bayayibona abantu mahlobo le ngitholakala khona ngitholakala eThekwini esemgababa bathi KZN
10 KwaZulu Natal, hayi eGoli, hayi eMpumalanga, hayi kuphi. Ngisebenzele endaweni eyodwa mahlobo ngenxa ukuthi angiqashi mina nje ukubona nje okwazi ekhaya ukuthi kwakhiwe khona around khona izindlu ezinkulu. Angiqashi ngomsebenzi wendalo, umuntu uyena osuka le khona eze kumina, angihlangabezani nomuntu uthi hayi sohlangana eThekwini ngizokusebenzela khona ngoba cha umuntu ngimnika i-direction. Ngisebenzele endaweni yaseMgababa, ise-area 7 istop sakhona ngamthathela khona ke mahlobo. Umuntu ogangayo okhuluma isizwazi wathi athi inamba zami uyena loqola abantu ngenamba yami ubaqedile abantu. Ngifuna ukutshela lo muntu okekhaya ungakazi ukuthi inamba yami seyishintshile ukuthi inamba esebenza njengamanje ile inamba ehamba la screenini kodwa lezi engekho la screenini ngeke umthole uDr Mhlongo, uyothola umuntu uDr Mhlongo ozenza yena okhuluma isizwazi mahlobo. Yes Khawela kithi siyabonga kakhulu mahlobo. Ayikhali yilo mahlobo 13 14 15 kuDisemba kuyabhukhwa kuzona lezi inamba khona uzokwazi ukubhala phansi uzazi ukuthi uNumber 1 mase ufika ngaleli langa. Ungangefiki njengomzalwane ngene esontweni ngoba uyojika nemali yakho uphinde emuva. Hayi siyakhala Khawelami bafowethu, siyabonga njengoba nimzwile udokotela. Lezi inkulumo ezilapha akuzona ezami njengozosa, so bafowethu zonke ezekhasimende udokotela uMhlongo njengoba esho ukuthi usebenzela la eMgababa, akasebenzeli kwezinye indawo, ngeke umthole esegwace mhlawumbe kuma shelter ko one room. Siyabonga.